Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors, Africa the land of my birth. Sise Africa kwi South Africa, siKwaZulu, sise eThekwini, seNkabeni yethi, siRanger Road ngapha kwami, uPreya Road ngapha kwami. Uma ubona namabhilidi, mawabuka nje namabhilidi uhamba noma ukuphi, uma uzongena la, umuntu osuke ezela, usuke eze ngenhloso eyi-1, amathuba omsebenzi. Abantu abezela, abasebenza kuleli bhilidi, abahlala kuleli bhilidi, abuhebethu uzoba kulelo bhilidi. La sikhona namhlanje, ingane yaseNtuzulu yomfana ibihlala kwelinye lamabhilidi acishe efana nalo lelo, kodwa yileli sikhona namhlanje. Mayihlala leli bhilidi ibize yona izoshintsha impilo yayo ngokufunda. Funda kuphi? Funda e-DUT. Yenza unyaka wezingane, unyaka wesibili. Izophucula nje impilo yayo nempilo yasekhaya. Izalwa nayo insizwa nje esencane esebenza embonini lapha eNtuzulu eshayela amatekisi. Kodwa intathakusa yangesonto ngoba namhlanje ngowesibili ngo-1 kanje kube nesimo esingajwayelekile ngoba ucingo olungene ekhaya kubabwayo lithe akaphuthume ubabwayo la. Makuthiwa aphuthuma-ke sekungo-1 ekuseni usuke lesimo esingaphezu kwamandla. Inkulumo-ke ithi la ingane ibe nobuhiqihixi noroommate wayo ukuthi babangeni asikazi ngoba ude wasemaphoyiseni ngesingene kula ma-details. Sizoma ngitheni kube khona ubuhiqihixi obenze ukuthi lo esikhuluma ngayo waseNtuzulu egcineke asanoma uphushiwe noma usatshisiwe noma uphosiwe, kodwa impilo yakhe iqale la ukonakala. Siku-4th floor, siku-4th floor. Ingane esuka la yalapha phansi, ibhentshi leli olibonayo, mawudlula kaMathini bisacazeke lapha engane. Nakuba-ke ingaphelelanga lapho umphefumulo, iphelele edingthini, kodwa nje udaba lonke lusuka. Esizokwenza ngoba isimo sikhulu, isimo senzima. Thina sishayela babuye ingane ngenhlanhla nisedolobheni, babuye ingane sangene ekhanda, uthi njengamanje akazothatha nahlanganise nani, amandla akanawo, akaze sibone isimo esinje, nasekhaya akaze sibe khona. Akekho futhi umuntu abuzwa kuyena ukuthi kwenziwa njani masekunje. Uthi baba uMseli ngiyofuna umphuthi, angazi namandla anginawo, imali anginayo, nomqondo futhi awusebenzi kahle. So sasesithi-ke akasilinde bese sizana sizokwazi ukuthi sikhulume nani ukuthi-ke asenze lokho esijwayele ukuthi umphako ongaboli sibambe la esingabamba khona, yena adile ney'nhlungu, adile nosizi analo njengamanje, yabona. Kodwa okwethu ukuthi konke lokho okudinga ukukhokhelwa, okudinga ukugijima, abegijime thina. Asimelelanga phakathi sikhulume nakuba ukukhuluma kwakhe kuba naso isibindi kancane, sigcine futhi naso sesiphelela amandla. Mhlawumbe ngizomlandezela kodwa noma sambelana sibona phela network kuyizenzela okwaba-ke isitholele isitholele iy'ngane zihlala ingane ihlala la, ingane yakhe endala, ingane yakhe emfana ngenhloso yokuthi ifuna ukushintsha impilo asinje nakho lapha. Silayo Facebook wethu napa abantu base-Afrika sengachazele ukuthi amandla awekho, ingqondo yakho frustrated, awazi ukuthi uzothatha mhlanganisenani, kodwa nje ubaxoxele uzokhuluma lokho okwazi ukukhuluma, kodwa egcineni sesobanika ama-banking details, banika i-bank account. Mangasakhulumeki ume awubaxoxe ukuthi kwenzekeni, fika nemiyalezo ingane yakho engakanani, awubaxoxe noma se-South Africa usebenzela kuphi association konke lapho. Ya kufanele engakusho mina ngithola i-call ngoba+1. Yes. Engitshena ukuthi umfana wami uwe e-building. Yes. Angiphuthume. Ngaleso sikhathi ngabe sengithinta omunye udadewethu ohlala ngapha ngasedolobheni.
ngabe sithi ngicela ngiphuthumele aye lapha eRes ayojibheka ukuthi kwenzakaleni ngathi umntwana useyiphothe phansi. Ayi ngibe nami ngiza ngemoto ngapha ngisuka eTuzuma. Uma ngifika la eRes ngifike sekukhona i-ambulance udadewethu khona. Uma ngifika ngalo sikhathi ngi-attende isimo sokulimala komfana ngingabi nawo ama-question ngokuthi kwenzekeni kanjani, kube ukuthi ngi-attende leso simo sokuthi awulo mntwana kodwa wabe selimala kabuhlungu kangaka. Ngididwe yilokho nje. Ayi ngisuke ne-ambulance isise eDington la sifike khona sahlala khona kwaze kwasa eDington wagcina ithula khona lapha eDington hlulekile ukuphefumula esibuya kwi-CT scan ngoba ulimele emzimbeni kodwa into engithathile ulima wophela ngaphakathi ekhanda. Wophele ngaphakathi ekhanda. So isimo sinzima kakhulu njengoba ngumuntu osebenza umsebenzi wokupheka ama-taxi. Umama wami yena usebenza umsebenzi we-security. Izinto zikhulu. Umndeni uzolekelela ngendlela nawo yawo wanginawo umndeni. Kodwa izinto zikhulu kakhulu. Zikhulu uma ngabe ungenawo amandla awanele wena mnikazi wendaba, izinto azenzeki kalula njenganey'fiso zakho ngoba usuke uphethe abanye abantu abangase bakulekelele. Lokho nje engingakusho izinto zikhulu kakhulu. Angazi ukuthi yini engingayenza ukuze ngizibone ngithobeka. Angikwazi ngisho ukumbheka umama wami fanele uma ngimbuka isimo sifisa ukuba amandla akhe. Isimo esikhula mina ngiyindoda ubona ukuthi umuntu wesifazane angakwazi ukumelana naso. Yenza nje kahle usizini bakho lonke khuluma nalabantu base-South Africa bazokwenza kwenzeka. Mina ne-team yami labantu base-South Africa base-Afrika sifuna ubhekane nosizo ukuthi ingane idlulile. Lokho kwendleko ushethini. Ufuna-ke ubanikeze ama-banking details akho. Ukade-ke bakhona nogalakajana sithe sikwenzele olundi kwenzeka. Ngiyakhumbula abasolundi baqolwe imali ecishe 4,500 to 4,800. Abantu kade sibedonate kwabakhona ogalakajana abenza ezinye izinto. Kodwa-ke angeke siphele amali. Ngicela nje i-account number yakho unikeze abantu base-Afrika, banikeze inamba yakho ucingo, then bese ushiya kuthina, thina sophuma sigijima sizokwenza kwenzeke. Ngizositshela ukuthi ngifisa ukubeka ingane yami ngosuku oluthize, wenzosibhekela umgodi ukuthi uyitholaphi, bese ushiya kanjalo, bese uyabika ukuthi umgodi uyimali engaka. Bazokwenza kwenzeke, ngiyabazi sesisebenze nabo izinto eziningi kakhulu. Akekho umuntu ezophuma sekuyena ne-proposal lana kwifamily le asiyenze i-proposal siyenze. Ngicela banikeze i-account number yakho manje. Phone yakho phansi. Inamba yami yocingo yo-078 024 7432. I-account number yami yo-63 09 302 5071. Wayiphinde futhi. I-account number yo-63 093 02 5071. Account number yami. Yiphi bank? I-FNB, ibhenki ngisebenzisana. Ama-initials akho azothini manje umuntu be-deposit? Ama-initials zami uma umuntu edeposit imali izothi MV Cele. MV Cele. Africa my continent, Africa my home, okunye nokunye. Uthe ingane benza unyaka wesibili. Benza unyaka wesibili. Ifunda ini? Hayi, khuleka. Business studies, ngiyasho njalo yes. Esizokusho manje ukuthi ungaphuma uyobheka umgodi. Ngihlele nendaba zomncwabo.
mina okwami nje ukuthi bantu base-Afrika ngiyalwazi udaba asikhethe ibala senze iproposal ngiyalwazi udaba embonini bobaba bobhuti bashayeli abawasha imoto abavulela icapha benza yonke into oqhuba marshal ngiyalwazi udaba na insizwa yakini ifuna izandla zenu ayibambe ikhona. I thank you.